Enhla nasezansi ngiyababingelela abakasikhiphambili ehlathini kwaCeza kulale yena esixhotsheni uNdaba ohlome ehlathini obe njengohlanya umashesha njengezulu ephikelele kwaNdunu usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana abezindlu bayikhexa umlomo bagalela gase njengenkosi yamantshali ngoba egasele uyibhebhu kwaNdunu usifuba singungu sigungubele nyakana sabhobokayo umuntu uyakuzizwa izindaba isiludini izulu leso isilo sakithi oSuthu ngethemba basaphila bonke abesilo basaphila bonke abezulu eliphezulu saphila kwaSokhumalo saphila eMantungweni kunesaga nina besilo esithi imbila yaswela umsila ngokuyalezela isaga leso esisho esikhuthaza abantu ukuthi basukume bazenzele uma ngabe kukhona into edinga ukwenziwa bagweme ukuthumela ngoba bayophuthelwa izinto ezinhle nina bezulu eliphezulu. Uma ngabe umuntu efuna utho makasukume azenzele ayeke indaba yokuthumela ngoba uyogejwa izinto ezinhle. Iyona ncazelo ke yaleso saga nina besilo. Baphile abesilo. Imbila ke nina besilo isilwane esihlala esixhotsheni nina beqhawe nasentabeni emgedeni asinamsila nina bezulu eliphezulu nina besilo sinomsila nje omfushane nina besilo umsila nje ongatheni nina beqhawe nina besilo baphile abesilo baphile abakambomboshi omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwabulawayo umashikizela shimpi yakhe Uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ibhadi, ngibe ngiyalithinta liyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane, baphile abezulu eliphezulu, baphile abesilo.